Njalo ngosuku lwamagugu abantu babuthana endaweni edume kakhulu ngokosiwa kwenyama eGoli kwaMayimayi. Usuku lwamagugu lubuye lwaziwe ngosuku lokosa inyama iBraai Day. Usuku lwamagugu luhlanganisa abantu abehlukahlukene ngamasiko. It's like a birthday. Yes, I know it's a heritage. But ngifika ngamangala into eyenzakala ekhaya namhlanje. Ngagcina maybe 3 years back. Ungaba umSuthu, umTswana, umXhosa, umZulu, umVenda njalo njalo. Kepha amagugu yiwona ahlanganisayo. Kuthabila le baSuthu esasilelula. Namhlanje sizojabula sizobuyisa amasiko ethu esintu. I-Heritage Day ngokwazi kwami. Rine ribaVenda ribuya Limpopo, Venda Thondo. Ifana rolo tanga mushumo. And then tinyungubyisa hi Xitsonga, xigaza xa mina as man vona ni vale xibelani. Sanirai avuxeni ka Gaza. Umnandi ngumambhele okhubona ulanga lokulonga umafuqonda endaba ezitha. Usuku namhlanje lusho ukudlondlobala kwebhizinisi komama abasebenza lapha. Ibhizinisi namhlanje ihamba kahle kakhulu, siyajabula ngoba siyabona abantu bayathenga kusamlangeni ipapa labantwana. Ngoba phela sisebenzela ingane njengoba silana nje. Ezindabeni zethu kumzansi wethu Channel 163 nginguvusizwe langa. Ngibika ngiseGoli.